Umngcwabo kaNembeza. Akekho ongayidlanga imali yomngcwabo kaNembeza ngoba bethi angeke ashone. Inyanga nenyanga bephisana ngemali kamasingcwabisane kaNembeza bethi uzohlala ekhona. Lo Themba lo othembekile akayibekanga imali kamasingcwabisane kaNembeza ethembe khona ukuthi angeke ashone. Bekusukumele siledolo namhlanje kwazise bekulusuku olukhulu. Wathi mhla efayo uNembeza wahlehliswa umngcwabo kaNembeza ngoba zazi iziningi izinkinga ngalo losuku kanti futhi bingekho imali kamasingcwabisane ngisho lo Themba lo othembekile wayidla. Kuthema kuphuma ilanga savuswa ngomkhosi wezinyembezi kukhala umama wakomakhelwane ethi bayidlwengule bayibulala ingane kamfowabo eneminyaka eyisikhombisa. Sisashaqekile kwafika isigijimi sathi akasekho ugogo lo ohlala yedwa la emkhukhwini. Kufika abafana bephethe izikhali bamesabisa ngazo maqede bamphuca konke abelakho. Ngisho lempilo imbala kwacaca ukuthi kwaba liphutha ukuthi abantu bangawukhokhela umasingcwabisane kaNembeza ngoba akasekho. Namhlanje kufike lo malume lo ohlala phetsheya. Umkhosi womngcwabo kaNembeza ufinyelele ngisho kwezacuthe zafika ngobuningi. Bathema befaka inhlabathi yokugcina wathi umfundisi bangawafaka amatshe. Yebo ngumngcwabo kaNembeza kodwa lisekhona ithemba lokuthi uzavuka. Uthe umfundisi uthule lusiyothulweni singawalahla amathemba ukuthi uzavuka uNembeza aphile futhi kubantu. Siselula lelo themba ke ngenkathi sichithekana sibhekisa amabombe emakhaya engekho okhuluma nomunye. Namhlanje bekusuku losizi umngcwabo kaNembeza okade wafa ebantwini. Into nje imali kamasingcwabisane kaNembeza ibingakhokhelwanga ngoba bayidla abantu bethi angeke afe uNembeza. Ilo Josie Mingala. Abantu bebe busy. Umzimba kaMufu salele dindilizi la emgwaqweni kusoleke ngawumboza ngoba abantu bebe busy. Kugijima umfowabo wayochaza kaFacebook ukuthi ngempela akasekho emhlabeni. Umfowabo omncane ugijimele kaTwitter kwathi umalume wakhe wayochaza kaInstagram. Kuqhume isililo kaTikTok unina omncane kaMufu ezwakalisa ubuhlungu bakhe bokulahlekelwa. Uchaze kabanzi wathi nguye yedwa kade bemthembile uMufu emndenini njalo ebelungile. Uthe angeke baze bakhohlwe lesi sigameko into nje bakhohlwe ukumboza umzimba kaMufu ngoba abantu bebe busy. Kukhale ukukhaxakhaxa abantu bethwebula izithombe zikaMufu begcina ubufakazi bokuthi ngempela akasekho emhlabeni ukuze bangaphikiswa nxa sebechaza kwa social media ukuthi bebekhona ngenkathi eshona uMufu. Ihlekana labantu akade bekhona lithe chithisaka kwa social media liyochaza ngalesi sigameko bathe bazomkhumbula uMufu into nje bakhohlwe ukumboza umzimba kaMufu ngoba abantu bebe busy. Ilo Josie Mingala. Mntanami, igolide nesiliva umphako wendlela engenawo. Umphako wendlela engeke ngikuphawulele wona ngisho nasebhodweni. Uthando lwami nemthandazo yami. Imfundiso yami engikunikeze yona mntanami. Ilona themba enginalo ngawe ukuthi endleleni yakho usahamba nakusasa uzokhumbula emuva. Ukhumbule uthando lukaMama. Ukhumbule imfundiso kaMama. Ukhumbule ukuhamba kwami nawe sihamba uhambo olude singanalutho esiliphethe esandleni olungasiphilisa. Siphilise uthando lukaMdali nemfihlakalo. Siholwe izinyanya nemfihlakalo esingayiboni. Sikhilikithela sicansa amadundulo. Sehlela lapho kwehlela khona mntanami. Sindawonye sihamba sisonke. Ukhumbule ithemba lami engilihlanyele kuwe mntanami elokuthi kusasa lakho lizoqhakaza lidlulelele lami ngoba lama lisaqhakazanga lanyathezela umhlaba. Ngesanyathela mntanami ngithi kula lapho engiyakhona kwafika wena kase ngibona ukuthi lapho engiyakhona kofika wena angize ufika mina kodwa kuzofika wena. Hamba ke ngalamandla engikunika wona mntanami uhambe ngesibindi lesengikuqinisekisa ngaso mntanami uhambe ngothando engikupha lona mntanami uhambe ngaleli themba engikuboleka lona mntanami ngoba leli ithemba belingelami izolo kodwa namhlanje seliyelakho uzogijima nalo mntanami bese unqoba ngalo ngoba ikusasa elakho izolo belingelami lempilo siyiboleke nemntanami kanti besiyibolekiwe uzungakhohlwe ukuhambeni kwakho ukuthi impilo uyibolekiwe mntanami wenze lokho ngangamandla wakho ukwenzisise kuthi ekupheleni kosuku ukhumbule mntanami impilo siyibolekiwe.